Phehla inkeshe ngobuhlakani ngifuna kubhujwe kulo mphakathi ngiqunga nguqa ngumthakathi ngifuna kugunjwe kulo mhlabathi umbana ushaya ibhodi inhlwathi isitula sifimfa igazi mkhovo menhle intela ezayibile ngamandla omkhathi. Yo, ngidla ubuchopho nomkantsha igazi lehlike esiphundu. Fihla ubuso ngomswane makukhwefa kuduma izulu. Fika ngefele emnyama elijema inkeshe ngenkulu. Ngeza mthakatho Dala ngiphehle ngayo shisa umoya bayo buhlungu ukuze kwande idumbu sebenzisa ubuchule besoko hayo bezulu kuqibhungu umkhonto ubuthundu isithunzi sixokoxwa ngesihluku. Shuthi kuzomele sithole ikhanda. Next. Next patience, please. Next. Hayibo. Senikhohliwe ukuthi niyagula kanti. Nizokwenzani? Hayibo ngiyakhuluma kanti uba ufike kuqala la phakathi kwenu. Eh? Nizokwe hey wena hey uyaphi? Woza woza la. Uzama ukwenza uyaphi? Uzama ukwenzani? Uthe uyagula nethi uze la ugula. Hey! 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 Wena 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 obaleke kuqala. Wena ngiyakubona uzacile uyafa. Wena obaleka okwesibili nentshebe. Une TB ngiyakubona uyafa une TB. Nawe baleka ngoba ngibona ukuthi uzolashwa ubani. You bastard. Ha! Ngibaleka nemali. Shit. Shit. Cha. Sofiyane nomlenze wenkampani. Nikezele sitshe sigcwele imhlehla yelulwane. Ihlungu emsane nocijilo kwameve ngungumbane. Sondela ngapho uzongibambisa isithebe sinesidlo silwane. Iqakala lengane amehlo inzipho nesijumbane. Izifo engakaziwa lezi ephehlwa ngomkhuhlane. Mkhovu ukhwela ifeni ukufa.